Ngiyazi mantombazane sengazuthi mina kunina ngumuntu omumbi ongahlelekile. Cha nginjalo ngane zami. Hey abantu besifazane bayalindisana umuntu uma uzombheka ha uNkulunkulu. Ungazi ukuthi umuntu usehlayeleni ngampela endlini ngoba ukuhlale uzobheka umuntu awazi manje noma usafaka lama crown akhe ebusweni noma usashaya lezinto zakhe lezi yayiwulimi nje iawa ulinde umuntu wesifazane. Hey anikahleni bantu besifazane ukusilindisa mani ngoba sekwadlula ikinijini kodwa isakhona zisakhona ikinijini majida kumele sivale. Eh, usivale iskinny ginger umuntu wesifazane wakho. Umuntu wesifazane wakho ukwazi ukumcontrol uma uyindoda. Ukwazi ukucontrol intombi yakho. Musuhleka wena. Ukwazi ukuthi umuntu wesifazane uma ushanana naye kungabu uwena. Kungabu uwena umuntu wesifazane, kungabu yena umuntu wesifazane bese yena akukhanda isibambo. ekhaleni azokudonsa ngaso ngoba maningi amajita agcwele ibambe emakhaleni adonswa abantu besifazane. Ish cha, hayi ngoba ngihleka kodwa kunamajita asidayisayo kumantombi. Intombazane mayilokhu ulokhu uyilindile kubo 30 minutes mkhulu kakhulu, 5 minutes hamba mayilokhu ithi iyaphuma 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 vethani uhambe. Kufana nomuntu ongafuni ukukunikeza inkonzo elokhu ekutshela ukuthi hayi ngisafuna ukukujwayela. Ungijwayelani? Yini ungijwayela yona? Hayi ngeke ngilale naye ngiqala ukumbona. Yini? Uqala uqala ukungibona, vala amehlo uphinde uwavule usungibona okwesibili. Angisho uyaqala ungibona wena, vala amehlo uphinde uwavule usungibona okwesibili. Mani besifazane kuzobe ngani ngani zama nginithandi kahle kanti ngani namantombazane asilutho ngaphandle kweni niphethe imfihlakalo ngiyanithanda. Khona ebusika nenza wani. Bantu besifazane ngiyan inkinga yeni nani ninenkinga kodwa futhi amajita abuyenze lento. Yazi majita kenihlelekeni mfowethu uma umjita usulekile uthandana nengane ingane ayizwa wena ngingabu wena or lo muntu wesifazane. Imali yekhanda yena umuntu akayizami imali yekhanda. Hawu, kanti wena uze enhlizweni yami uzothanda mina noma uzongiyuza. Majita kenihleleke. Ake siye ukudlala abantu besifazane. Ey madoda, ey. Uyazi lezi ziyalo zami ngizohamba uma ngiyikhalele. Ya, ake ngiyibambe lapho kwamanje.